Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka iphupho uvaleleke endaweni emnyama. Leli phupho liwuphawu olungeluhle kumuntu, lingabonisa ukungahambi kahle kwezinto ngesikhathi sephupho. Uma uphupha usendaweni emnyama futhi uzibona uvalelekile, lokhu kungabonisa ukukhungathwa noma ukubhekana nezinkinga ezinkulu ngesikhathi sephupho. Kungabonisa ukungakwazi ukuya phambili ngokwempilo. Kwesinye isikhathi, indawo emnyama ephusheni imele ingxenye yakho kamoya engakatholakali noma engakaqondakali kahle. Leli phupho lingabonisa ukungaqiniseki noma ukuzizwa ungaqondi kahle izinto ezenzakalayo empilweni yakho. Lokhu kudinga ukuba uzinike isikhathi sokucabanga ngezinto ozifisayo nokuthi yini ethinta impilo yakho. Ukuphupha leli phupho kungasho ukuthi kudingeka ukuthi uthathe izinyathelo ukuze uzokwazi ukuxazulula izinkinga zakho. Mhlawumbe udinga ukwenza izinguquko noma ukuthatha izinyathelo zokuphuma endaweni engahambi kahle. Ukuphupha usebumnyameni kungavela njengezinto ezingakacaci kahle empilweni yakho ezifuna ukuba uzibhekisise kahle. Uma uphupha usebumnyameni kodwa ugcina uthola indlela yokuphuma, lokhu kungabonisa ukuthi noma ngabe ubhekene nezinkinga noma ubunzima njengamanje, kodwa kukhona indlela yokuthola isixazululo, ukukhanya, ukukhula kanye nokuya phambili empilweni yakho. Kungabonisa ukuthi noma imizamo yakho inezithiyo okanye izithikamezo, kodwa kuzoba namathuba amahle futhi uzokwazi ukuxazulula izinkinga zakho. Leli phupho lingaveza ukuthi kumele uqaphe ukwenza kwakho. Ngamafuphi, ukuphupha usebumnyameni kungabonisa isinyama noma ubumnyama okubo ngesikhathi sephupho. Siyabonga, nisale kahle.